Amen bazalwane. Ngimangazwa ukuthi abantu bayamangala ukuthi hawu kade likabani lelikhekhe. Angithi ngilisika ngendlela yami. Phama ngisika kanje nikhalelana. Hayi bo isikhathi sendawo bazalwane. Uzwekwala epheleza siyabonga usibonile usibonile usiqinile uze ayibo usibonile usiqinile usibonile ke usiqinile oh uze ayibo sisho sakhe usibonile. Ngicela ukuthi ngiqale ngidedele ku ubaba uSibiya abe namazwi nje just 2 minutes kuyi celebration omunye abefundisi abangaphansi kwadokotela. By the way bazalwane, ngicishe ngenza iphutha, ngiyacethiwe ngenyawo, sishayisana zethu, sibingelele udokotela uKhehlelezi ekhona phakathi. Awubuka umkhiqizo. Jesus, praise God. Cela sidedele ubaba uSibiya egameni lenkosi. Siyabingelela egameni kakhulu kaJesu waseNazaretha bazalwane, amen. Sibingelela iCape Town, Cape Town nathi sisithelo sikaJehova, siyakuthanda kakhulu, amen. Sibingelele wonke ama branch kakhulu aMMI akhona la namhlanje. Sizothi nje bazalwane sizoqhuba lo nkonzo esayiqalayo. Bayakhumbula abanye abebengibona kuma YouTube ngikhuluma ngiyiguest, futhi uthe umkhulu ngifika, hayibo Spear, nala ukhona futhi wena ukhona yonke indawo mkhulu. Lento ithi sibingelele besangena lo mfana futhi, ah mkhulu, konakele kakhulu, ah hayi konakele kakhulu, isithelo saJehova sigcwele manje. Mkhulu, sicela ukuyilungisa lento, sithole nje icall uma wethu, lento ithi khala baba nezidleni uma mncane wethu, uma Mangubane, uma umbani okuyi umama wala ekhaya ka-MMI, uthe baba uSibiya ngeke lento ibe yinhle uma ngabe ningezi kubabone simshaya nge-surprise. So ngabafoneleka abanye abafundisi awubaba uKhumalo, engicabanga ukuthi mhlawumbe basendleleni, nabanye abafundisi besithele. Kodwa-ke bazalwane besithele, niyazi nani ukuthi kwashaya leso sikhathi bazobona nje ngathi sesinyenya nangapha endlunkulu siyadingakala, amen. Ngizothi-ke ukuthatha lolu thuba bazalwane, mkhulu siyabonga ukuba nawe, siyabonga uNkulunkulu wakulondoloza kwaze kwaphinde futhi kwafika naleli langa. Sizocela into eyodwa baba, ukuthobeka onakho uze ungakuyeki, ukuthobeka nje onakho uze ungakuyeki. Bazalwane, besingachaza kakhulu ngale ndoda, sisabane emzane emizini yethu ile ndoda. Okobani ukulobola ngelo mdala ulevel 5 abantu bengasebenzi. Ngalobola nangu mfazi, phakama baba bakubona. Kuyilo mdala bazalwane, ile ndoda. Angicelanga, ngifikanga ngacela ngaphinde futhi ngabuye, no. Ngangithumela lona ikhehle, lathi mfana wami ngifuna ukuhamba mina ukuze ngibone into oyiqoqile ukuthi emzini womuntu ngempela uyini kodlala. So ivangeli lokulobola umkhulu uyalifaka kithi kakhulu. Uzothi ikhehla lami uzwazi nabantu abakuthungayo vele ngeke bakuthande bonke, awuyona imali. NoJesu imivimbo ashawa yona ayishawela ukuthi sisindiswe yayimningi kakhulu. Angicabangi futhi ukuthi ukhona umuntu ongafisa ukuba ile mpilo kaJesu. So mkhulu, bebengathuki wena, my question is bazothuka bani, because uwo ohambayo. Izinja ziyikhonkotha imoto emile but zikhonkotha ehambayo. Sekuvala lithi iBhayibheli yayisizalile indoda uJesu kwabonakala izazi siphethe ama present zithi ukhona ozele. Angazi namhlanje kusuku olungaka izazi zikhona yini eyiphethe ama present eyizothi ukhona ozele. Angikhathali ipresent yakho iphethe imalini, angiphathali into yakhe igift ozothi mkhulu namhlanje unwele olude uNkulunkulu yokubusisa leyo nto yokuyiphindaphindiwe mkhulu. Ngizothi umuntu uma ekuthuka wamthuka back, uNkulunkulu uyasuka kuwe, kanti umuntu uma ekuthuka ku social media wathula, uNkulunkulu uthatha indawo ngalobo bantu. God bless you, amen. Wow, asimshayele isandla kakhulu baba Sibiya. Amen. Siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu baba Sibiya. uNkulunkulu enomusa. Siyabonga nami ngangikhona emcimbini wakho. Yabona. Sabusa kakhulu. Unenhlanhla walobola kuyi lockdown. Hayi ngiyakuvuma mina Sibiya mfethu. Ulobola kuyi lockdown. Hayibo hayibo hayibo. Mina ngikhuluma ngisahlale khona ngoba nge-lockdown ngangivela ngewindi lapho kulama flats alapha ekhona. Ngoba kwakunzima. Amen. Bathi uNkulunkulu emuhle. Amen. Siyabonga kakhulu. Siyabonga ukubona abafowethu laba. Sesivamisile ukuba nabo la esontweni. Madlebe. Siyabonga ukubona bafowethu. Asibashayele izandla kakhulu. Shaya. Praise God. Ngizocela bazalwane ukuthi sidedele abase Cape Town nje nabo basibingelele babe namazwi oyedwa wabo abe nezwi lokusibingelela. Siyabamukela thina but siyafisa ukuthi babe na something abayishoyo labazalwane bawusizo kakhulu, bambambile ngezandla zombili umkhulu, bengabambile yena yedwa. Nami ngufakazi wezinto abazenzayo mawuhlala uma ufika eCape Town. Siyabonga kakhulu. Sihlala ngisho emahhotela lapha eCape Town, hhayi usuku olulodwa silali nje emzini womuntu. Wengene ishayeke izandla waphela nina nje silalisa emzini. Thina eCape Town asilali nje emzini womuntu, silale ehhotela sifika sizisabe. So labazalwane bamnandi kakhulu, abanye babazalwane bethu abazona ivakashi njengoba bela beze baba wabo basheleni izandla kakhulu. Molweni. Ndiyathemba niphila nonke. Sezeza VIPs kamkhulu zase-Cape Town. And nilumke ingathi samthimba soon. Uba ninyusa ikawusi sizamthimba eCape Town. Oh, ngikutolikele ngoba isiXhosa kulo. Uthi bani? Ingathi sikhangelisi zabanxiwa pha ilokumsaka. So siyacela bangathi ngenyusa amasokisi. Ngenyusa amasokisi. Sizawuthi sithi nimdinga akasabuyi eCape Town. Siyabulela bethuna, siye sacela kumkhulu befana uba sifike ntambama but siye sacela kumkhulu sicela uzonibona. Sifike kwa-early sizolibona nathi sithi hi. Molweni KZN. Igama lami ndinguMiranda uNkosazana. NdinguMamthimkhulu uBhungane uNdlebe Ntlizombini. Ugxa wam ke khange azichaze, ndiyayiqonda into yobana uzilibele. NguSis Mavis. Igama endizawuthetha nje namhlanje komkhulu indumandumane yadumeziswe ngesihlahla somdlebelo ndilanzimphathise nina basetendeni nabasenyumbani phakathi. Ndizothi mkhulu baza kushaya, bazawushaya nathi, asijike mkhulu, sizawuhamba nawe. Amen. Iyathandwa ngingubani oba yedwa. Mina ngiyathanda obayede. Ngiyathandwa, ngiyathandwa ngingo obayede. Asami. Ngiyathandwa, ngiyathandwa ngingo obayede. Asami. Ngiyathandwa, ngiyathandwa ngingo obayede. Ngaphandle basidedele umkhulu, siyabonga khona uNkulunkulu. Ngizocela ukuthi bazalwane, sinomama la ekhaya, umama wethu, siyambona ukuthi uyaphithizela kakhulu, amen, okhona phakathi kwethu okuyena osifukamele. But before sidedele umama, ngiyocela ukuthi sidedele sisithandi eze ngaphambili njengomunye wabazalwane naye uzoba namazwi on behalf of eThekwini, ngoba sesiyaphuthuma kakhulu. Ngicela simshayele izandla-ke egameni lenkosi. Senginomhlobo wokutshe Uyasiza. Ngibingelele bazalwane. Ngibingelele umkhulu wethu, umphathi wethu, umholi wethu, ubaba wethu. Mkhulu, ngiyakubingelela. Ngibingelele nomama engekho ephithizela ngalena. Ngibingelele izicukuthwane zethu, abafundisi bethu, isithelo sikaJehova, abafundisi bethu abasiphethe, Pastor Beshu, Pastor Mbelu, Pastor Conco, ngibingelele ne-worship team yethu. Bese nginibingelela necuthwane lezi zako Cape Town, ngibingelele ibandla, ngibingelele ivakashi. Ngithi namukelekile la e-MMI. Kuyinjabulo ukuthi nathi osukwini namhlanje sizo-celebrate usuku lokuzalwa kamkhulu, noma lungekho namhlanje, kodwa u-August nje kuseyinyanga yakhe yonke. Sithi nje mkhulu, siyajabula ukuthi ene ubaba wethu. Siyajabula ukuthi siphile under your guidance. Nje baningi yabo, kumnandi ukuba kuleli bandla. Nami ngifike noma wami ngathi, "Hayi ma, awufike uzobona ukuthi kunjani e-MMI." Ish. Ah, siyabonga Khayazela. Bazalwane, ngathi siyajabula ukuthi ene nifikile nashiya zonke izindawo zenu nezinto zenu ebeyibalekile nezale ekhaya uzo-celebrate nomkhulu. Besifisa nje ukuthi nje yabo nje kuhlale kugcwele kanje. Kungabi ukuthi nifika namhlanje kuphela bazalwane. Fikani nje insuku ibanda lande kumnandi, kumnandi nje. Nimele nekhaya ngiyazi nje kumnandi. Nje angisho njalo nje, okunye sengizokushiyela umama wekhaya, kodwa sijabulile nje ukuba khona kwenu. Nisivakashele ebandleni. Amen. Siyabonga kakhulu. Bazalwane, isikhathi sethu sesiyaphela impela. Siyabonga kakhulu sisithandi egameni lenkosi uJesu. Amen. Ngicela simshayele izandla sisithandi. Praise God. Siyacela abafisa ukuletha ama present bavumelekile ukuthi bawashiye ama present. Amen. Abaluleke kakhulu. Uma khona mhlawumbe makwenzeka siphuma sigoduka khohlwe ukuyiletha. Ungangithinta ngizobe ngikhona le. I-present okwahluka ukuyiletha ngoba ikhona. Akunankinga ukuthi ngimhambisele umkhulu. Amen. Ngizocela bazalwane ukuthi sidedele ubaba uMelusi Mbokazi phakathi kwethu ngoba sesizo cela simshayele izandla kakhulu ubaba uMelusi Mbokazi. Praise God. Ngiyanibingelela bazalwane, amen. Ngicela ukungami phambi kwalento ngoba ngibonakali. Amen, niyaphila kodwa. Ngiyanibingelela bazalwane, ngibingelele ubaba uMzozo nomama, ngibingelele ubaba uSibiya nomama, ngibingelele uPesho umfundisi, umfundisi uMbele Makhanda, ngiyakubingelela. Ngibingelele wonke umuntu okhona namhlanje ozo celebrate usuku lokuzalwa lika Dr. Khehlelezi ngokukhethekileyo. Ngibingelele umngani omuhle. Ya, ngiyambingelela naye kakhulu. No, nani nobona uma senishadile ukuthi into eyenzakalayo nje yokubingelela. Ngiyahluyisisa, yazi bengisaxela ukuthi kumele nje ngoba ngizwe. Ya, nginibingelela nonke bafowethu. Ngiqale ngikubeke ukuthi cha, mina bengingazi ukuthi khona into ekhona bakithi. Ningaze ngibone mfethu, ubone ngazi ukuthi maye lo muntu akagqokile, ukhala osuku kanjani. Bengingazi lutho, bengizoyikhonzela nje, ngithi ngizovakashela kwami. But ngenhlanhla uNkulunkulu-ke ubazi ukuthi yindaba kufanele ngize namhlanje. Engizokusho nje ukuthi we might not connect each and every day mfowethu, but always know ukuthi cha, ngisakhona, sisabangani futhi. Kungenzeka singaconnect zonke iy'nsuku because of ibhizi ekhona emhlabeni njengamanje. Phela bazalwane, izwe selivuliwe, ngeke kusafana nasekuqaleni. Izwe selivuliwe, sesisebenza mihla namalanga, but kuhlale wazi ukuthi ngikhona. Angikulahlile, angikulahlile, akukho sekuthiwe kumina ngase ngiyakulahla. Cha, ngikhona, ngikhululeke, ungazi ukutatazela. Ngabona ukuthi ufuna ukukhala ukuthi angizange kwi-gala dinner yakho, uzofuna ukukhala manje. Ngisho wangibika ngisho kubaphathi ukuthi nje hey, yabo lo, hayi, ngikhona, khululeka, relax, ngisakhona. Ukungidlalela into engingayazi uzongithola nje. Futhi sukuthi amayenze intando yakho, ngizobethemba njalo ngomoya yezindlela uzangihola ngeso angisele. Sakhiwo sakho. Siqonde ekhaya nithi nina. Masika tiyeki kaluthola masika balapha sona sohlala sohlala hayi bohlabelela bo. Hlala Izweni yami ngisani kuba ngithi hlala enhliziyweni yami ongisakhi kuba ngithi yebo Nkosi mina ngizakuwa angithalu ngithalu kwami wamangizwi sisuliwe sisuliwe Ngithanda ukuthi kuqala lapha ngibonge igama lakhe singabeli izimoto zami wangithengakhe ngekhazi ngifuna inkosi ekusithekeni uhlale kuJesu usemthandazweni wena ulalele kahlaku kunyenyeza kwakhe ezintweni zonke. Ngingasinda kanina igazi likaJesu lo ngisize Nkosi ungipha amandla okuxosha kwamkazi okubekezela njengoJobe ngisize Nkosi ungipha amandla okunqoba. Ayiwasirobha kule ngoma ukuthi simsize Nkosi. Bafethu asimshele izandla. Wow. Badumisa umelusi. Praise God. Praise God. Khona le enye ingoma yakhe emnandi kakhulu. Kuthi isikhathi sami asangivumeli. Abheka phambili. Babheka abe ngithanda njalo ukwenza into eniyenzayo. Wona ngizwe ngiyabhimba kodwa niyithulele nje. Guys, uma kuyiphathi nenza nje. Ngapha nangapha bheka phambili. Yini bawethu? Wemame. Bawiko kulovo emasontwana nje usubuya usuka nje. Kodwa nombani ube nje shame last week. Wena wende. Nawu umuntu othe uvuka. Uthe ufika wavuka lona akacucuzi. Uvuke ngenye ingoma last week enzima kabi. Hayi mntanami hayi. Right bazalwane ngiyathanda ukuthi njengoba sesizodedela udokotela but before sidede udokotela sicela ukudedela umama ngoba manje asifuni ukumvalela ngaphandle siyafisa naye ukuthi nje 2 minutes wakhe babone nabakhona ukuthi sinaye mama wethu phakathi kwethu asikwazi ukuthi sizokhuluma ngaye engaveli ukuthi nje anibingelela kubantu abami sanibonani ngegama likaJesu amen amen ngicela simshayele izandla kakhulu praise God mama Ngubane Sanibonani bazalwane. Amen. Ngiyanibingelela egameni likaNkulunkulu osemandla wonke. Bless you worship team. Thank you so much. Bengikade ngilibalekela ke lethuba le mic. Kodwa ngoba la ekhaya hlezi ngihlatshwa ngenaliti. Kodwa ngizothi kumyeni wami namhlanje happy birthday again, once again. It's still your birthday month and it's still special to the whole family as the MMI. Anginawo amaningi kakhulu ke this time, but ngifuna ukuthi ngithi ukuyontshontsha kakhulu la ugogo angitshala khona elutheni. Kunehubo elilaphaya encwadini yabo evuka kakhulu ey'nsukwini. Ngizoyikhuluma ukube bengitholile ithuba lokuthi ngincenze ubaba uMbokazi bengizothi akaphinde angihlabelele yona kancane. Kodwa ngiyamazi umuntu o-versatile, ngenzeka uma ngithi ngiyayixoxa iphinde ivuke futhi. Kahle kahle bengicelile ukuthi ngicela ngiworshiphele kakhulu. It's kungcono bengikopha ngiyifakele. Usually me worshipper hayi ngisuke sengizinamathisela sengizithi. So kusiza kona ukuthi ngibhizi ngale ngemuva angisitholi isikhathi sokuthi ngifike lapho. But ngizocela nje ukushare lawo mazwi akulelo hubo athi oNkulunkulu Somandla unguSimakade eminyakeni edlule usisindisile usasindisa namhlanje abakwethembayo ingalo yakho inamandla ivimba okubi mase ithi ziyaphephuka zishesha izinsuku zethu la. Akukho okudlula ukuthi sazi ukuthi we don't have enough time in this world. So le minyaka omkhulu afike kuyona it's a blessing. Masiphinde iyaqhubeka ithi oNkulunkulu Somandla sethemba kuwena nxa konke kunyamalala unguSimakade. I'm saying this because there's going to come a time la khona konke lokhu mkhulu kungenzeka kunyamalala. These people might disappear. The handsomeness that I see might disappear. Any other thing? might disappear, kodwa uNkulunkulu uyohleze khona. Hallelujah. Oh. Ngiphinde ngintshontshe la khona lithi uyisihlangu nosizo, inkemba nenqaba. Lapho ke sengifika kulizwi olithandayo la khona ususho kuNkulunkulu ukuthi ilwa nabalwa nami. That is all I have to say namhlanje. Kube bekuya ngami ngabe ngiyalihuba manje, ngiyazi ukuthi mhlambe amaluthela awekho la ngaphakathi. Hayi ke, ngeke ngisahlabelela ngoba seshilo baba, kodwa ke belivuka nje lo mhlabeleli and uyileyo message engifisa ukuthi ningayikhumbula nani nonke nisendlini nobaba naye khumbule njalo. Amen. Asimshayele izandla kakhulu mama bazalwane, siyabonga kakhulu. Bazalwane, sesiya eFosi udokotela ngenxa yesikhathi sethu, asizikhonza kade ngoba sinokudla ekufanele sikudla, ufuna kuzentshontsha. But ezinye imemezelo sizozenza after udokotela eseqedile. Amen. Ngizocela nje ukuthi bazalwane sibingelele nabo bonke abazalwane abangenayo nabafikayo. Kuthiwa khona umfundisi omkhona obefika kuLucan. Ngiyacela ukuthi siyambingelela naye uma uthi usengenile bengakamboni. Praise God. Ngicela usukume mfundisi. Siyabazisa kakhulu abaholi. Ngicela umfundisi uLukhelo uma esefikile ame ngenyawo nowakwakhe. Ngicela sibasale sibashayele izandla kakhulu. Praise God. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, sivakashelwa befundisi namhlanje, sivakashele inceku zenkosi. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngishilo kade le Sunday yanamhlanje ihlukile kakhulu, ayifani namanye ama Sundays, kodwa usuku nje olumnandi. Amen. Phakathi kwethu bazalwane sinobaba umfundisi uMbilu namhlanje phakathi kwethu. Amen. Before nje senze izinto eziningi, ngizocela ukuthi kube uye ozosethulela udokotela, abe namazwi udokotela naye awashoyo phakathi kwethu namhlanje. I hope ukuthi namhlanje you will just speak a prophet noma njani, a prophet noma njani, a prophet noma njani. Guys, i-birthday namhlanje, usani ufuna ukusivusela izinto ngempela ngempela, sogcina singakudlanga nalokudla ngoba abanye bazoprofetha badube nalokudla lokho. Amen. So without any waste of time, bazalwane, ngicela sishayisana sethu samukele umfundisi Mbelu egameni lenkosi. Ezinye zey'memezelo sizozenza emva kwadokotela. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, mkhulu wami. Happy birthday to you. Awafetha nikushayele izandla. All right, bazalwane, asime ngenyawo sonke. I want us to before I welcome the man of God, the prophet, sithanda ukusho lamazwi CMMI. Izwi lenkosi lithi uma uNkulunkulu engakuwe, ubani ongamelana nathi? If the Lord is before you, who can stand against you? Libe selithi izwi likaNkulunkulu, asikho isikhali esilungiselelwe wena esiyakuphumelela. There is no weapon formed and fashioned against you that will ever prosper. oluvukelwayo olukuvukelayo liyakwahlulelwa, because this is the inheritance of the saints. So si-celebrate usuku kakhulu namhlanje. Ziningi inhlupheko zolungileyo, kodwa lithi iBhayibheli uJehova uyamkhulula kuzona zonke ngothando. We want to welcome you, mkhulu. We celebrate with you. Sithi uNkulunkulu akakugcine, uNkulunkulu akakuqinise, uNkulunkulu akakhanyise ubuso bakhe phezu kwakho, uNkulunkulu akenza ukuthi izitha zakho, abantu abalinde ukuwa kwakho, balinde kunaphakade. Sithi bonke abangibela umgodi mangene bona, bonke abangibela umgodi mangene bona. Hayi, ithi bonke abangibela umgodi mangene bona. Sithi uJehova makaphambane nabaphambana nawe. Sithi uJehova akalwe nabalwa nawe. Sithi uJehova akenze ingelosi yakhe ihoshe inkemba, zonke izitha zakho izimele endleleni zazo, iziphahlazele emadwaleni. Bonke abakhuluma kabi, uNkulunkulu akabavala umlomo ngegama likaJesu. Ladies and gentlemen, let us welcome our prophet, our father, ngezandla enkulu. Hallelujah, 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 hallelujah. Nginibingelele nonke, singahlala phansi. Yabona namhlanje ngoba ngingena ngiphethe i-notebook, khumbula e-studio uma uzohlala embhobho, phambi kombhobho kumele uyazi into ozoyisho ngoba uzobheda ebantwini. So namhlanje ngenze sure. Okokuqala nje ngiyanisola bazalwane, niyazi ngiyathanda ukugqoka kahle, ukuswenka phecelezi, bekufanele nje ningithiphise manje kubona bonke abantu. Yabona ngabe kuthiwa lento ibihletshela uBhubezi, uBhubezi akafihli ke noNkanyiso, akuhlali esifubeni, bayashesha manje, abatshelwanga. Buka nje ngigqokeni, angikho kahle, namagadi abambe i-dress code, kuthiwa u-black and gold. Hey, ngiyamangala, amagadi agqoka kahle kangaka namhlanje, kwenzakalani? Okokuqala bazalwane, wonke umuntu ola ngaphakathi u-special. Zithathe ngokuthi uyi-VVIP. Ngibingelele abase Cape Town, bebefisa ukuza bonke kodwa basebethi no, laba abawu-2 bazosirepresenta. Ngiphinde ngibingelele eyimfowethu Melusi, ubhuti omdala, ngimbiza kanjalo. Mfowethu, engikubonga kakhulu, ngibonga into engiyibona lapha kuma-parkings. Kwakufanele ukuthi uma uyoyilanda ungibize, sihambe sonke ngiyoyibusisa. Hey, uMelusi uthwele impela. Hawu, uhamba ngo-BM onjani, omuhle kanjani? Uthwele lo muntu lo ngeke. Phela i-language yabantu bakithi leyo nje injalo. Uma uke waba nento, uma uke but ngalesikhathi usagijima, usanento usayipheka, abakhulumi lutho, but uma uqala usuvuna bathi uthwele. Amen bazalwane. Ngibona imoto enhle uMelusi ahamba ngayo, ngayibona kuma status, ngathi hawu kodwa usangigibeza nokungigibeza. Hawu. Siyabonga bazalwane, mangimbona uMelusi kubo bonke abantwini abakhona Melusi noma ebantwini bonke engangihamba nabo, bayakhathala abaningi noma bayasala endleleni abafowethu. Bonke ngangitshela ukuthi abafowethu, kunezwi elikhulunywa umama manje uthi konke lokho kubona lana maybe ngenye imini kuyoshabalala, kuyophela. Amen bazalwane. Bonke abantu abaseduze kwakho maybe ngenye imini bayosala endleleni, and ngiyabona bayasala nga-4, nga-3, nga-2, nga-1. Amen bazalwane. Kodwa le ndoda ilokhu ithi ngikhona mina. Ngiloko ngisho ngithi ile ndoda uJumbo uthi na baloke bethi mfowethu anytime sifuna sikhona. Amen bazalwane. Abanye bayasala endleleni. Ngiwumuntu konganayo lento yokubamba igqubu noma inhliziyo mina I was born to help people and I was born to be a leader. Ngelinye ilanga ngike ngasho komunye umuntu ngathi noma usiza abantu basize kodwa ungayikhohlwa wena. Ungabasizi kakhulu ugcine uyikhohlwa. Ngibingelele kakhulu bafowethu ubaba uLukhele nomama wakwakhe. Ivangeli engilishumayelayo ngishumayela ivangeli lokuthi madoda lobolani. Madoda thathani uma ubheka phezulu from umakhanda uzothi ifounder bazalwane. Leya ndoda siyayihlonipha kakhulu imshayeleni izandla. Ilegend esiyihlonipha kakhulu le ndoda abaningi abayiboni kodwa omunye wamadoda abayothi noma sengifile bathi le ndoda thina siyayazi. Le ndoda thina sayazi noma ningakhuluma nithini but siyamazi thina lo muntu. Unobufakazi angabhala incwadi ngami. Amen bazalwane. Uma ngiqala ngimisa uMMI ngawuqala naye. Ngathi ndoda siqale lento wathi izophila. Yaphila. Lithi iBhayibheli lamathambo asengaphila. Profeta Hezekiah. Kukhona abantu sebelahlekelwe ithemba. Kodwa wathiwa Hezekiah prophet lamathambo asengaphila. From kuyena bazalwane uma siqala ngathi ngangiloke ngimshumayeza ngimbangela isicefe ngento eyodwa. Lobola, lobola, lobola waze wakwenza lokho. Sasuka saya kuSibiya ngathi Sibiya lobola, lobola wakwenza lokho. Amen bazalwane. Ulukhele naye lobola, lobola wakwenza lokho. Amen bazalwane. Ngathi angiqedile ngaya kubhubesi. Bhubesi lobola, lobola wayesaba phansi ngathi ngeke ngikwenze lobola, lobola wakwenza lokho. Ngisaqhubeka ngisaya kuNkanyiso la engiyakhona. Ngizothi Nkanyiso lobola. Bethanda bengathandi. Phela bazalwane kufanele nazi nibe yi-one iminyaka iya phambili. Ayihlehli ibuyele emuva. Awusho ukuthi hayi ngenza imistake ngo-2019 angikwenzanga ukuthi ayihlehle. Ah-eh, uyiwa phambili. Forward ever, backwards never. Ngicela Bheshu ungihlabelele mani ungihlabelele ingoma ethi ngiyathanda. Ngezwa kuhlengezela inyembezi. Ngabheka emuva lapho engibuya khona. Ngabheka isizwe esisindile, ngabheka into ezinhle engizenzile ezweni. Ngathi mangikhumbula ngabona abantu bejika. Bejika bonke bathi never Moses bekungcono emuva. Besidla sisutha. Ngakhumbula isiprofetho ngelinye ilanga ngathi ngimile esontweni lesithelo sikaJehova. uNkulunkulu wakhuluma isonto ligcwele lithe wathi uJehova kimi lalela tshela labantu ukuthi lokho abakubonayo kungokwesikhashana abasazosala lana bawuthele abantu abayokulandela abaningi bayosaba babuyele emuva ngithi forward ever nina enisebambelele backwards never angoshi phela mfowethu Ngiyathandwa ngingubani obayethe Nkosi yami ngiyathandwa ngiyathandwa obayethe obayethe ngiyathandwa. Ngelinye ilanga ufunda more failure than success. Ziningi izinto ezingakwenza ufaile uyifunda than impumelelo. Amen bazalwane. Bazalwane, ngiyabonga lokho enikwenzile. Whoever, ngibonge kakhulu umakoti wami, uthe umelusi uyabingelela, wabingelela, uthe mayifika wagxila. Wagxila ezimpandeni. Ngoba uma nibona umelusi nibona izingatsha. But impande ofihlekile umama. Ngelinye ilanga ngiyamthanda umuntu wesifazane othi mina ngifuna ukuvela kodwa ngifuna ukugqamisa umkhwenyana wami. Umkhwenyana uma kathi mayivela vele muhle kodwa mina ngi behind. Behind a successful man there is a praying warrior which is a woman. Ningizwile bazalwane? Akafuneki umuntu wesifazane ozothembela emthini just because ubambe umshado wakhe. Khona ongangizwa bazalwane. Umuthi ngiyawugaya, yes, nawo wonke. Ukuthi ushise ekamereni, ukuthi kube njani, but into engizoyisho namhlanje, musani ukuthembela emthini bantu besifazane. Nithembela just because nifuna ukubamba imishado yenu. Umshado ubanjwa into eyodwa. Inhlonipho. Hey, uyithobe indoda uthi asiqomisane ngamagama. Ithi indoda mayinuka bese wena njani? Wehle. Ngiyakuthanda ngelinye ilanga usopha ibhayisikili. Ngoba olunye unyawo luthi malunyuka, olunye lunjani? Luyehla kodwa impilo njani? Iyaqhubeka iya phambili. Bekufuneka abantu besifazane eyothi indoda noma iphethwe i-stress eyithi iyanuka ama-temperature, ama-rev aphezulu kodwa yena bese yehla. Awukho umuthi odlula lona. Awukho umuthi odlula lona. Bazalwane, ngiyabonga umakoti wami emuhle. Emuhle bazalwane. Emuhle bazalwane, ngifaka ujesu ngithi ubani ofana naye. Wangalapha. Ngiyalizwa igama. Umbali, uyayazi umbali, uyayazi umbali. Into othi mayibuka iyaphefumula, othi mayibuka inesmile esipermanent, into engadingi make-up, into engadingi ukuthi ilungise istembu. UNkulunkulu wayilungisa inhle lento, uthi noma uyibuka, uthi noma uzoyithethisa, kodwa ishintshe umqondo, ishintshe ubuhle bakhe. Ayinhle abantu lento. Oh yes. Ah. Amen bazalwane. Maybe anibonanga kahle. Jesus. Maybe anibonanga kahle. Ake nibuke. Sandela mama. Oh. Ake nimshayele izandla. Kuhle mama lomuntu. Woza mama. Woza mama bambone. Woza mama bambone. Ayi. Oh, my Mshayeleni izandla ey'nkulu. Jesus. Naze nangomona. Umona wa. Oh, hallelujah. Yinhle lento. Yinhle lento. Abazalwane. Abazalwane. Angathi abazali bakhe bathi mabehleli bambuke semncane. Bathi lo mntwana ngeke ashintshe lo. Igama lakhe siyombiza sithi uMbali. Amen bazalwane. Ngikhumbula uma ngimbona okokuqala ngadideka. Ngambona egqoka ama-track suit. Sihlangane egateway. Ngathi ngeke ngimbonile lo. Lo ngimbonile lo. Ngathi ngithi ngiyazama, hayi wangibhoka. Kuyavela. Aha. Wangibhoka kodwa ngadla ngokuthi umngani wakhe kade ngihamba naye uwena engizokusebenzisa. Wathi umngani wakhe eh hey uyangishaya udola muntu, ngathi mngani wakhe ngcono ukusebenzisa umuthi manje. Ngoba if ever ngangayanga ngomuthi ngangeke nginjani, ngangeke nguwini. Ngathi ngcono isikhubalo lami liyasebenza manje. Ake kuyoshiyana ukwenza manje ngoba zaziningi iy'nsizwa ezayigadla eshiyana. Ngathi ngeke la. Yamdida lento. Kwasho ukuthi igama lami ngubani? Dictionary. Ngamdida bazalwane. Ngithe mangimdida wathi sagadile ukuthi ingqondo izombuyela, ngamdida wese sephakathi ngathi ngiyadlisa. Amen bazalwane. Bukani muhle kanjani. Bazalwane, to honor your wife, you must honor your wife. Hey muhle bazalwane. Hayi bazalwane, kanti ngathi miyeke lo, angithi lo wesibili kokuqala ngangilimazeka, ngalimaza kakhulu. Oqala ngalimaza kakhulu, ngalimaza kakhulu, ngathi yabo la into yofika ikhanyise kwami le into ethi bayizali ingane izali bhacu zonke. All right. Niyibonile ingane zabona sinjani? Sibusiso siphalaphala, into ethi mayingena lapho nyakazele wonke umuntu, bonke bayiqoqa. Hayi ngoba bayiqoqa ngoba basaba, kodwa kuhle mazulu magele sithule sikandaba. Amen bazalwane, ngiyamthanda bazalwane, ngiyabathanda umakoti bami. Amen bazalwane, ngiyabathanda, kodwa ayikaqedi, ayikavali, kusazongena omunye futhi. Yes, kusazongena nale futhi ozayo futhi, kusenzima, ngisazobona mkhulu kanti ubathathaphi. Mina bami bayakhiwa, ngiyabayakha, ngibakhe, ngithi uma ngizom-introduce komama ngithi hlalani phansi la, khona uzongena mbukele. Eyi babona ukuthi ish ish, lo muntu uyovala thina manje, kusazoba nzima.